Ngiyanibingelela abazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Umamiyeni wabanzibande. Angazi noma ngizozethula noma ngizobingelela. Kodwa-ke ngiyamthanda kakhulu uJesu owangenzela umusa. Ngiyakholwa ukuthi ngiyezwakala. Kodwa akukho-ke futhi ukudlula lokhu bazalwane. Ukuzama kwami konke. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu, sihambe kahle bazalwane sifikile. Siyanithanda kakhulu. Ngithe mangifika la ngathola isihlobo. Kunomamiyeni la. Angisamboni nani. Sengifika wathi dadewethu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nalokho. Bazalwane akukho kuningi ngaphandle kwakho nje ukuthi uJesu uyamgcina umuntu nanokuthi thando likaNkulunkulu lubanzi lujulile. Akukho-ke futhi obekungasihlukanisa. Izimpi ziyavuka zikhona kodwa siyazifihla sicashe kuJesu. Ngizosho njalo nje bazalwane ukuthi asikhuthalele. Isho njalo incwadi lapha ku-2 Timothy, uTimothe wesibili, isahluko sesibili verse 15. Uthi khuthalela ukuziveza uyisisebenzi esithembekile esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Phila kwethu akuxhumelele lapho. Uyacenta egcekeni uyashanela kodwa okubonayo abona ukuthi uqondisa kahle izwi. Awuthi uhlakula ukukhipha inhlamba uthi ukinja noma ingane. Kodwa uma uhlakula uthi uJesu Kristu uyinkosi. Inkosi imbusise.